Funda bazalwane 2 Corinthians chapter number 11 verse 31 and again Psalm 145 verse number 3. Ngifunda ke ngeBerean Study Bible. Lama verses ngiwezwe emnandi kakhulu in those versions. The first one, 2 Corinthians 11, 30, 31, the Bible says, "The God and Father of the Lord Jesus Christ, who is forever worthy of praise, knows I am not lying." Then Psalm 40, 140, 143 of 145, verse number 3. "Great is the Lord and greatly to be praised. His greatness is unsearchable." KuNkulunkulu ubaba wenkosi yethu uJesu Kristu, makube kuye udumo kuze kube phakade naphakade. Uyazi uNkulunkulu ukuthi angiqambi manga. Verse number 3 of Amahubo. UNkulunkulu omkhulu ufanelwe nawudumo olukhulu. Ubukhulu bakhe abuphenyeki. Hallelujah. Ngiyacela ke sigoba amehlo samukele izwi lenkosi. Baba, silamukela ngokubonga izwi lakho ekuseni ngegama lika Jesu Kristu. Ngiyathandaza ukuba nilokhu Moya Ongcwele ukuyalile enhliziyweni yami namhlanje ekuseni, ukwenze kuzike phakathi kwethu, siphile kukho, sihambe kukho, siphile licebo elimiyo naphakade. UKristu Jesu inkosi namhla naphakade. Amen. God is worthy to be praised. uNkulunkulu ufanele kwenziwe njani bathandekayo? Fanele ukudunyiswa. I was looking ukuthi why God ufanele ukudunyiswa. But before I can get into that bazalwane, ake ngihambe nani according to the verses that we have read. The first thing that is noticeable here bazalwane is the appearance of the word God. Leli gama nje elithi bazalwane uNkulunkulu. Leli gama elithi uNkulunkulu lisho ukuthi ungumsuka wakho konke okukhona. Le gama elithi uNkulunkulu lisho ukuthi ungaphezulu kwakho konke esikubonayo nesingakuboni. Leli gama elithi uNkulunkulu lisho ukuthi unamandla onke, akukho kumehlulayo. And ngenxa leso sizathu ke sokuthi he is God, iBhayibheli lithi ke ufanelwe ukudunyiswa, adunyiswe ngabantu bonke. Malibongwe igama kaJesu. Why kufanele adunyiswe uNkulunkulu na? Ngoba mkhulu kakhulu. According to verse number 3 of Psalms, uthi our God is great, and not only great but also he wants to receive a great praise. Ngoba uNkulunkulu emkhulu nje, ufuna futhi ukuthi athole indumiso engakanani bazalwane? Indumiso enkulu. Asikwazi ukumnikeza indumiso encane ngoba akayena omncane. UNkulunkulu ongakanani bazalwane? uNkulunkulu omkhulu. Malibongwe igama likaJesu. He is a great God. And bese ethi lo mzalwane nalobu bukhulu bakhe abuphenyeki. Nalobu bukhulu bakhe abunjani bazalwane? You can't search it ukuthi uNkulunkulu umazi all over. It's impossible. Nobody will ever understand God. In fact, kuyoze kube phakade naphakade singazange samqonda ngokuphelele. Because he is God. Hallelujah. He is ever changing. He is God. I-appearance yakho umbone kuye namhlanje, uzombone ngokunye kusasa. Uzombona namhla ekuphumelelisa, umbone kusasa ekudileya kancane, but enzela ukuthi izinto zakho ngalesikhathi ekudileya ziyalungiswa. Ilungiselela ukuthi uma sivele singcono kunayizolo. He is God. Hallelujah. uNkulunkulu bazalwane, uyini bazalwane? He is God. And he is so great to be praised. And then bese ethi ke umpostoli Paul lapha, bazalwane, lento engitshena yona angiqamba amanga. Anjani bazalwane? Angiqamba amanga. God is my witness on that. Uthi angiqamba amanga uma ngithi lo nkulunkulu mkhulu. Manje lo nkulunkulu mkhulu. Encwadini kaTimothy uthi lo nkulunkulu lona omkhulu, uthi lo nkulunkulu omkhulu uthi ufanele ukwamukelwa. Nobufakazi bakhe kufanele ukwamukelwa. Uthi uma lo nkulunkulu ahawukela isono esikhulu njengami, ukufanele kwamukelwe yibo bonke ke abanye abantu. Ngoba lo nkulunkulu ungakanani bazalwane? He is a great God. He is a great God. Ngicela kutshela umakhi, makhi, sinoNkulunkulu omkhulu. Hallelujah. Not only this God is great, but this God is also the Father. Hallelujah. Lo nkulunkulu akamkhulu. Lutho kuphela but ubuyele ubaba. Ubuyele yini bazalwane? Simdumisela lo ukuthi mkhulu futhi ungubaba. Mkhulu futhi ungubaba. Mkhulu futhi ungubaba. I want to stand ke kakhulu namhlanje ekutheni lo nkulunkulu omkhulu kangaka, he is also our father. Simdumiselani ke lo nkulunkulu ongubaba wethu. Simdumisele lo nkulunkulu ongubaba kithi. There are almost about seven things engifisa ukuyisherisha lapha engizinothisile from the word of God. Number 1, sithi simdumisele lo nkulunkulu ukuthi mkhulu ngesizathu sokuthi always uNkulunkulu usinikeza ukuvikeleka okukhulu njengobaba. He is a father who provides a divine protection. Ngicela sifunde nami ke incwadi yamaHubo isahluko sika-18 uverse number 2. Incwadi yamaHubo isahluko sika-18 uverse number 2. Bese futhi sibuye sifunde incwadi kaIsaiah u52 uverse number 12. I'm just giving some namhlanje a Bible study of some sort because I want you to understand these things as I go down with them. When God is your father, maNkulunkulu kuthiwa ungubaba wakho, he is a God who is able to protect you. He is a God who is able to stand before you and stand for you. Malibongwe igama likaJesu. Number one, when God is your father, the Bible says ukuthi when he provides the protection over your life. The incwadi kaIsaiah u50 u52 verse number 12 uthi God walks before you. Ngenxa ukuthi ungubaba wakho akafuni uhambe entweni angakahambi kuyo. Ngenxa ukuthi ungubaba wakho uyaye ahlele mamagebhugebhu phambi kwakho before you walk in that place. Because ubaba wakho lo nkulunkulu uyaqhelisa izinto ezingaba ingozi over your life. Ezinye zazo uma ifika empilweni yakho zifike ngesenamandla ngoba usomandla uhambe phambi kwakho. Hambe phambi kwakho waqeda amandla azo ukuthi singabe saba namandla over your life. Abuye futhi lo mzalwane athi akagcini ngokuhamba phambi kwakho, ubuye futhi abe emva kwakho. He comes rear, abe yi-rear guard over you. When izinto ezingekhona uyibona, but kunezinto ongayiboni ezisemva kwakho. And God says, I am protecting you. Ebese bhala bhala incwadi yamaHubo athi ungizungelezile ngasemuva nangaphambili. Yini ukwenza lokho uNkulunkulu? Because I am the father. Because I am the father. Uma ngathi uNkulunkulu awuvikelakanga nguye, who else can protect you? Ungabe uvikelwe ubani? NoNkulunkulu namhlanje ekuseni I must emphasize this one thing. He is your father and he is after your protection. Incwadi yamaHubo ke yona ithi akagcini nje ukuba semva kwakho nangaphambili kwakho, uthi uJehova ube seba inqaba yakho ngoba ungubaba wakho. He becomes your fortress. Lo nkulunkulu abuye abe idwala lakho lapho usimama khona. He becomes your rock. Lo nkulunkulu ubuye futhi abe umkhululi wakho. He becomes your deliverer. Lo nkulunkulu ubuye futhi abe umvikeli wakho. He becomes your refuge. Lo nkulunkulu ubuye aphenduke futhi abe ihawu lakho. He becomes your shield. Lo nkulunkulu ubuye futhi aphenduke abe i-stronghold. Uthi uma ngeke ngingena lapha ngisatholakala, ngifihliwe, ngicashile. Nobody can find me under the protection of God. Can I say this, bazalwane? If umntwana kaNkulunkulu efika kuNkulunkulu, umntwana kaNkulunkulu umenze njani bazalwane? Efika kuNkulunkulu, uNkulunkulu regards that person as his daughter and also as his son. Abesethi uNkulunkulu lona ke usengowami. Number 2, why uNkulunkulu abe ubaba kuwe? Why simdumisa as ubaba? Simdumisa as ubaba ngoba unothando lwaphakade. He is having an eternal love. Akakuthandi kafushane, akakuthandi isikhashana, akakuthandi season, ukuthanda eternally. Incwadi kaJeremiah uchapter number 31 uverse number 3 kunamagama athi I have loved you with an eternal love. Ngikuthande ngothando lwaphakade. Ngikuthande ngothando lwanjani bazalwane? Lwaphakade. And God, when he says he has loved you with an eternal love, akalwehlisi, akalunciphisi, it's constant. Uthando lwaphakade. Noma ngabe ungena enkingeni, noma ngabe awukho enkingeni, God loves, it's always constant. Hallelujah. Such a great love. Such a great love. UNkulunkulu loves you. Who loves you? Lo nkulunkulu okuthandayo ke. Lo nkulunkulu onjani, bazalwane? Lo nkulunkulu onjani, bazalwane? Othi lapha kuwe lo thando enginikeza lo ngolwaphakade. Lo thando enginikeza lo ngolwanjani, bazalwane? Ngolwaphakade. And uNkulunkulu, each and every step oyihambayo uyayazi ungakayihambi. UNkulunkulu, uthando lwakhe luthi you are walking over his love, not over your own strength, but over his love. La khona uzizwa ukhathala, uthando lwakhe luyakhuthaza ukuthi uqhubekele ekujuleni. La khona uzizwa ngathi uyadikibala, uyaba discouraged, but when you look at his love uthi, "Kodwa uNkulunkulu ongithanda kangaka, ngingahlehla kanjani kuyena?" The love of God uNkulunkulu alwenze lwaba eternal. Hallelujah. Amen. Glory to God. God loves you. He does not love you because uzenze wamhle. No, he loves you noma kuthiwa umubi. He loves you. Amen. He loves you. He loves you in your faults. He loves you. Hey, Jesus. Uthi wehlulekile, but uNkulunkulu athi, "Still I love you." Hey, my I God. love you because it's not a short love, it's an eternal love. It's an eternal love. And sometimes, bazalwane, I'm speaking the truth ukuthi ukufike nasebandleni uzizwe ngathi uba discouraged, ingathi izinto azihambi ngendlela athi uhlose ukuthi zizohamba ngayo. Athi uNkulunkulu kuwena, "But I still love you." Zingahambanga ngendlela ofuna ngayo, but uNkulunkulu athi, "Ngiyakuthanda." Bazalwane, when you are acknowledging the love of God, you don't fail in your way, because this love of God is so much. We praise him for his love. Ngike ngakubona nami njengobaba, bazalwane. Ngike ngakubona njengobani, bazalwane? Njengobaba. Kukhona iy'ngane zami la khona zike zingidisappointe khona, but my love to them is not diminished. Uthando lwami kubo labantwana, it stands esemaphutheni, but uNkulunkulu athi, "He is still your child. He is still your child." Yizwa, bazalwane? Yebo, mhlawumbe noma ngingashongo ukuthi ingane yami, but because labantwana vele bangabami wherever noma uhlangana nabo ukuthi ingane yakaBiyela le. Kuyezwa, bazalwane? That's the same thing with God. Even ukwi-darkest portion of your life, God still, "That is my son, that is my daughter." God loves you. God loves you. And what he says, he says, "I'm loving you with an eternal love." Hey, Jesus. Uthanda ngothando lwaphakade. Amen. And why God is calling us with this love? In New Literal Translation, easy ithi, this love of God is not only eternal, it is also unfailing. It is also unfailing. Amanye amagama uthi uNkulunkulu, even if you fail, actually with God you have not failed. Ufailile khona, but kuNkulunkulu awunjani? Hayi, ngizweni kahle, bazalwane. Yingakho phela uNkulunkulu, umpostoli Paul athi konke kusebenzana ngokunjani? Ngokuhle kwabamthandayo. Kube ngathi ulimele, kanti uNkulunkulu he wants to teach you ngesimo esithile so that uzokwazi ukuthi noma ngilimele akangiyeki. Uyangithanda ngisengozini, uyangithanda. The Lord loves you. Amen. Hey, bazalwane. What a love that we have from God. Ake nibheke uthando lungaka uNkulunkulu anithande lona. Aze akubize ukuthi ngabantwana bakhe. Athi umpostoli uJohane mayekhuluma ngakho athi futhi siyibo. Aze athi noma izwe lingakasiboni ukuthi siyibo abantwana bakaNkulunkulu, but siyazi ukuthi uma ekabonakala sizoba njengaye. Sizovela sibe yilento asenza siyiyona. Hallelujah. When God loves you, he follows you. Hey, Uma uNkulunkulu ekuthanda kazange kuyeke uNkulunkulu. Uyakulandela, ukulandela usesijwini senkinga, akulandele. Hey, Jesus. Because he loves you. Amen. Uyakuthanda uSomandla, abazalwane. Because God loves you. Because he loves you. Ake nginisherishele nathi into eyisithombe uNkulunkulu asithi nje kancane esiveze ukuthi how much he loves us. Usivezela ngendodana yolahleko. Indodana yolahleko iya kuyise ithi, "Ngicela ungiphe ifa lami." And uNkulunkulu. uNkulunkulu uthi ke lo baba la ngempela wayinika le ndodana ifa layo ngenxa yokuthi kwangelayo le ndodana ifa. The Bible says ukuthi yasihamba nalo yaya ezweni elikude, yalichitha ngendlela ethanda ngayo. Ifa layo phela, ngithi kuyezwa labazalwane. And the Bible says ukuthi lahamba, lahamba, laphela ifa. I remember one saying ngilamazwi athi lumntwana kwakungekho wrong ucela ifa kunkukuyise wakhe. It was not wrong, kwakufanele acele ngoba baningi abantu abakhonza uNkulunkulu but they don't know ukuthi banani kuNkulunkulu. If you are going to God, you must know ukuthi ubaba wakho uyakuthanda. You can ask anything because he loves you. Then this son, the Bible says ukuthi uma seliphelile, uma selizenjani bazalwane, kuthiwa le ndodana yaqala ukudla, yafuna ukudla naney'ngulube, but no one gave him ukuthi akadle lezi ngulube. No one gave him. And the Bible says le ndodana yasiyakhumbula, yathi, "Kodwa ekhaya kababa angidli mina kanje, akudliwa futhi kanje, ngisho nabayisisebenzi abadli kanje." Uthi lo mfana, "Ngosuka la ngibuyele kubaba." Nisenami bazalwane? Ngosuka ngenze njani? Ngibuyele kubaba. Why ngibuyele kubaba? Because ubaba uyangithanda, uyangithanda ubaba. Hawu, ukuthanda noma usunamali ephiniphunje? Yes, uyangithanda. Ukuthanda noma sekuzehlisile ngaba njengey'ngulube? Yes, uyangithanda. Ngithanda ngikulevel yey'ngulube, but uyangithanda, uyangithanda. The Bible says ukuthi umfana wasuka waya khona. What amazes me yilokhu ukuthi kuthiwa uma eqhamuka at a far distance, ubaba wambona. Ngalesikhathi embona, ubaba wasuka wamhlangabeza because the father loves the son. Hey bazalwane, ubaba uyamthanda umntanakhe, uyamthanda umntanakhe. He followed and the Bible says ukuthi uma efika, he opened up his arms and he welcomed the son back. Three things azenza kuyena. Okokuqala, wakakhulula ingubo ebingasam-identifyini ekhaya, yakhululwa le ngubo, wagqokisa ingubo entsha, ahlabelele omnye emacilongweni athi nengubo sesiyinikiwe. Uthi le ngubo ayiveli kithi, ivela kuye, sigqokiswa nguye, asigqokisi, siyagqokiswa. Oh hallelujah. Number two, the Bible says wafakwa incathulo, ready to walk, wanikezwa izinto ezintsha. Okobona lo mfana lo bese yazi uNkulunkulu angimthanda khona abazalwane. That's why ngalesikhathi enginikeza lo mbono ukuthi webiyela awuzukushintsha muntu, wena yimo ozobe shintsha abantu because I'm the one who transform people. Mina abanye abantu ngababona beyi-worst case, but with God they are still a candidate of transformation. Basengaguquka, basengashintshwa, akukho konakele kusomandla ngoba uyabathanda. He loves them. And then finally, the Bible says ukuthi wathi akuhlatshwe ithole elikhuluphalisiweyo, akuhlatshwe ithole elizoba namafutha, akuhlatshwe ithole elizoba nenyama engezuba lukhuni, inyama ezodleka. And then it says, "Let us rejoice." Ngalesikhathi sekuhlatshwe lezi zinto, ukuthi asijabule manje ngoba lo ade lahlekile usebuyile, lo ade file useyaphila. UNkulunkulu rejoices when he sees somebody coming back home. uNkulunkulu uyajabulela ukubona umuntu athi, "Nkulunkulu, I'm coming back to you." Hallelujah. Ngixoxa nendodakazi wami over the kwezinye zey'nsuku lapha, ngithi, "Wemntanami, uNkulunkulu uthi ufuna ukuzokusiza. Ngaphandle kosizo lwakhe you cannot make it in this life. You need the help from God." Hallelujah. Usomandla uyabasiza beza kuye because he is the Father. He loves you. He loves you at your lowest point. He still loves you. He loves you with eternal love. And then finally, under the love of God, what makes me glad ukuthi uNkulunkulu does not just love me as an entity there. He loves me as his own. Ungenza ngibe ngowakhe. He loves me athi lo and calling me by name, athi, "UMbongeni ngowami." Hey, my God. He loves me with a deep love, a love that is so personal to me. And God also wants it to be personal to you. La khona ungathi ubona zonke izinto zenzeka endleleni, but God loves me. uNkulunkulu uyangithanda. Why are we praising the Lord? Number three, we praise Him because yezipho zakhe asipha zona sisesemhlabeni. Some of those gifts are spiritual and other gifts also are physical or material. Sinikeza izipho uNkulunkulu. Akavumi ukuthi sisebenze ngawethu amandla, usinikeza izipho zokusebenza. He loves us. Ngenxa yokuthi uwubaba, ubaba ufuna umuntu asebenze ngesipho. uNkulunkulu ufuna umuntu, umntwana wakhe asebenze ngani, bazalwane? Asebenze ngani endlini kaNkulunkulu? Usebenze ngesipho. Athi uPaul, kunjani pho, bazalwane, uma nibuthana, omunye uba nehubo, omunye uba nobufakazi, omunye uba nesifundiso, konke kwenzela ukwakhiwa kwebandla, ngoba injongo kaNkulunkulu ebandleni ukuthi asakhane ngani? Ngey'phiwo asinikeze zona. Ungavumi ukuba sebandleni uhlale ungabi nasiphiwo, ungasebenzisi, ngoba there is a gift that God has given unto you. Ngicela utshone umakhi, makhi, nawe unase sakho. Nawe unjani? Unase sakho. Sisebenzise, sisebenzise. Put it into practice, put it into practice. He also gives us material gifts. He also gives us what, bazalwane? Material gifts, because he is the Father. Ngiyamuzwa uJesu ekhuluma encwadini kaMateyu, ethi obaba benu, ku-chapter number 7, obaba benu noma bebabi kangaka, kodwa uma indodana icela isinkwa, bayinikeza isinkwa, bayinikeza itshe. Uma futhi indodana icela inhlanzi, abayiniki inyoka, bayinikeza inhlanzi. Ebese ethi uNkulunkulu, how much more mina-ke manje uNkulunkulu, uma labo baba benu bekwazi ukwenza into enhle ey'nganeni zabo, how much more me as God? Ngamanye amagama uthi uNkulunkulu, cela noma ngabe yini, I can give it to you. Amen. Cela noma ngabe, because God can give it to you. There is nothing uNkulunkulu angeke akwazi ukunikeza yona as long as uyicelile kuNkulunkulu. I like another interpretation lapha in Greek ethi even if ungacela nansi i-tablet kuNkulunkulu, Nkosi, ngicela nansi, ngicela i-tablet yaka iPhone noma yaka iStore, ngabe kuyikhona lapho nje, noma yaka Samsung, noma ngeyakabani, noma ngeya Huawei, noma uHuawei, angazi biza kanjalo abantu ababizayo. Uthi uma uyicela ngalesikhathi oyicela ngaso, kutholakala ukuthi ezulwini at the time of your asking there was no tablet, but uma uthe, "uNkulunkulu, lento engiyicelayo ngiyicela egameni likaJesu," because your God is a creator God, He will create what is not there in order to give it to you wena ocelileyo. Ngamanye amagama kunezinto ongazi-activate ukuthi azidalwe zingekho ukuze idalelwe wena, because your God is a giving God. UNkulunkulu ophanayo. UPaul uma ekhuluma ngayo encwadini yabaseRoma uthi usiphe uJesu, yini enye angabe uyayigodle? Yini enye angabe uyayigodle? He has given us Jesus Christ and there is nothing that He can ever withhold from us. He will give unto us whatever we ask of Him. Okwakho ukuthi uyocela, uthi, "WeJesu, wena uyaphana, wena wenza kanjani? Wena bangangisha abanye, but wena uyaphana wena. I'm going to come to you and ask you for power that I need." Hallelujah. Tshela uNkulunkulu, uma ngingaba ngedwa ngizohluleka. I just need you. Give me, Lord. Give me, Lord. Kodwa khona abanye abafana bake bathandaza eScotland, bathandaza bewu-4. They were not praying umthandazo omude, but bephinda-phinda into eyodwa, bethi, "Nkulunkulu, siphe iScotland." Kuyezwa, bazalwane? Bethi yenze njani? "Nkulunkulu, just give us Scotland." Ngalesikhathi bethandaza, uSomandla okwazi ukuphana, uSomandla okwazi njani, bazalwane? And kwasuka imvuselelo emangalisayo ngenxa yabafana bezicela iScotland. Kuyezwa, bazalwane? Kuyezwa ukuthi nawe ungawucela lo muzi wakho ohlala kuwona, "WeNkulunkulu, ngiphe lo muzi, ngiphe lo muzi. Ngiyabona kunezinye izinto ezingasayi-understand, ngiphe lo muzi." Niyangizwa, bazalwane? Ngiyazi ukuthi kukhona ezinye izinto ey'ngahambi ngendlela engiyifunayo. I want you to give me this home. Ngalesikhathi uNkulunkulu ekupha leli khaya, ukupha indoda leli khaya. Ngalesikhathi uNkulunkulu upha leli khaya, ukupha iy'ngane zaleli khaya. Ngalesikhathi uNkulunkulu ekupha leli khaya, ukupha iy'dingo zaleli khaya. What is it that you are asking from God? He wants to give it to you because He is your Father. He is your Father. He is your Father. Ask Him. He has it for you. Hallelujah. Number 4. UNkulunkulu simdumiselani njengobaba? Simdumisa njengobaba ngoba uyasithobisa. Usenze njani? He disciplines us. Oh, yes, uyasiqondisa. Yeah, he disciplines us. What a good father He is. He disciplines us. He disciplines us. Incwadi yamaHebheru, chapter number 12, verse 6. Uthi uNkulunkulu ukuze asibize sibe ngabakhe, He also has an upper hand of disciplining. Uma izimo zingahambi kahle, He disciplines. Wenze njani uNkulunkulu? Uyaqondisana. Uyaqondisana uNkulunkulu. Kukhona abanye abantu abake bangene, uNkulunkulu abapha umsebenzi, bangafuni ukukhipha okweshumi. uNkulunkulu abadiscipline. Abadiscipline ukuthi abakhiphanga okweshumi. Ngalesikhathi bengakhipha ngokweshumi, uNkulunkulu avele aqonde emaphaketheni, hayi kubo, aqonde emaphaketheni. Maphaketheni abo. Uyalibona leli lami, leli phakethe, leli lami leli. Avele aqonde eze nesikele esikhulu. Afike yoshaya imbobo la nje hep. Bese seyibuyisela phakathi le kick. Uthathe lo mnikelo wakho wena, ngizamfihlela. Ngizamfihlela uNkulunkulu, kanti ufaka lapho kunani khona. Kunembobo. Yonke lento oyifakile, bengifake lapha. Bengifake lapha, uthole ngasekho lutho ngoba wafaka wavula imbobo ekudiscipline. Abanye babuza, "Suka mfundisi, wayivula yaphi imbobo ekhikhini lami? Ingane impahla zami silokhu iy'mbobo zakhona nje yonke into ivalekile." Uyayibona kho umkhuhlane lokhu ukulandela. Uyayibona lezi iy'nkinganyana, uthi ufake ifasitela kwizingane bese kuyadlala ingqabethu, bese kujikija. Livele lethi phosha ifasitela elikhulu. Bese wenze njani? Uhamba uyokhipha, uyothenga. Uthi uqeda ukulifaka, kubuye kudlala futhi okwezingane. Yazi ngisebenzele yonke le nyanga, angiboni ngisho lapho. Kanti usomanje usevula imbobo. Discipline. Disciplines you. Uthi uhole nje ngeyi-30 bakithi, ngeyi-5 awusenalutho. Ishonaphi imali yami, ishonaphi? Ayishona indawo, kuvulwa imbobo. Uyoze uvume ukuthi weNkulunkulu kunemali yakho. Kunemali yakhe ngapha. Ukuthenga ukudla yebo, kugcwale futhi namafriji namakhabethe yebo. Kodwa zingalambi iy'ngane, iqale phansi. Ithi ingakapheli inyanga kube sekuphelile nakho. Uthi ngoba bengithenge kangaka. Kufike nabantu bezocela. Ungakwazi nokufihla ngoba nakho uyabonakala naku usuka. Awumazi uNkulunkulu ebese uthi uyadiscipline. UNkulunkulu esethi uyadiscipline. Nempahla yakho nje oyithanda uthi ayina, ivele ukuthi basho. Awusazi ukuthi uzafaka siphi isichibi ngoba akufuneka isichibi la. Usuyibona nje, Nkosi yami, hayi, sengisazayenza ngakithi, angisaze sengiyilahla vele. That's what God wants. He is disciplining you. He is disciplining you. Uma uNkulunkulu ediscipline, ukabambe neprogress yakho. Ubathi ufuna uphumelela, kungaphumeleleki. Ubathi ufuna uphumelela, ungaphu athi uNkulunkulu ngizomdiscipline. Azazi ukuthi it's me who is God. Yabona ke, ithi akehlele phansi. Ngabe sihamba phezulu ngoba ngifuna ukuhamba lapha phakathi kwenu manje. Ngizosho ukuthi uSomandla uzokwenze njani. Simdumisela lokho ukuthi uyakwazi ukudisciplinana. Uthi uphezulu lapha phezulu, akwehlisa uNkulunkulu, uzohamba phansi. Because He wants to discipline you. He wants to discipline you. Umuntu ebezokucharge imadlana encane, but bayibona. Ebuka wena vele abona imali enkulu. Akucharge kakhulu ngoba uNkulunkulu, he wants to discipline you until uthi, "WeNkulunkulu, ngiyavuma." Uthi uma uthi uyavuma, bese bakhona umuntu okwenzela mahhala, ngoba uNkulunkulu wefuna ukudiscipline. Uyamuzwa uma ekhuluma no-Israyeli, but we-Israyeli, lezi zindlu enangena kuzo anizange nizakhe, nganakhela, ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukwakhela. Ayingizwe, uNkulunkulu uyakwazi ukwenze njani? Uyakwazi ukwakhela. Kunamanye amantombazane amabili encwadini ka-Exodus, kuthiwa wona akanaka abafana angababulala. Wabathi uFaro, "Babulale nabafana adle amantombazane, siyamesaba uNkulunkulu. Babulale, siyamesaba uNkulunkulu." UNkulunkulu wona ukubona umsebenzi wabo, waseyeza emakhaya abo, wafika emakhaya wakha. Babathi bamangala, bathi, "Yini kungonakala kuleli khaya?" Ukuthi bahloniphe uNkulunkulu, bathi ababulali. UNkulunkulu is going to build something for you as long as uvuma ukudiscipline nguyena. Discipline, and ke bazalwa, yikho idiscipline emnandi. Every time mawudiscipline, ubona ngathi noNkulunkulu uyabathanda abanye kodwa nakangifuni, kanti kwenze njani? Yadiscipline. Mina nje ngifuna ukuthi umuntu akayihlole lapha. Yazi kudala ngakholwa kuthi progress yami angiyiboni kahle. Awucheck ukuthi uNkulunkulu akadiscipline yini. Akukho into omgodlele yona okufanele ngabe ikuye ikuwe. Lento iphethe bekufanele iphathwe uSomandla, ingaphathwa nguwe. Leli khaya oliphethe bekufanele ukuliyekelela kuye, bese yakuphathela kona. Uma uphumela ucabanga ukuthi ikhwepha zakho, uNkulunkulu ufuna ufake uJobe kudiscipline. Uceliwe nocelwa uSathane, uNkulunkulu wavuma, "Okay, go ahead and do what you want to do, but never touch his heart, never touch his spirit." Listen, uma uNkulunkulu evuma udiscipline, kunemngcele ayibekayo. Akavuma uma niyakhumbula into engisho kuqala, kuthi uyakuthanda uNkulunkulu. His love does not allow ukuthi udestroy completely. Ufuna ukuthi noma ngawushayekile kube nenhlansana esalayo. Athi umhlabeli, "Kukhona kumbe inhlansana efihlwe lapha emlotheni," ngoba uzethu uNkulunkulu uma esebuya usungene kuyo yonke inyakanyaka, bese yaphephetha, athi aphephethe emlotheni, bakubona uvumbuka, kubonakala umlilo kaSomandla uhamba nawe. Bathi, "Uvelaphi lo?" Uthi, "Ngivele emlotheni. USomandla bekangidisciplina, but manje usengidedela." The Bible says ukuthi kwashayeka iy'ngane zakho uJobe, kwashayeka imfuyo yakho uJobe, kwashayeka umzimba wakho uJobe, abangani bakhe bamphendukela. Kuzwakala indoda isilala, "Ningakhathazeki ngami, uSomandla khona kwenzani." Uthi, "Noma ngangidwengula, but ngizoya kuye. Ngidwengile, ngiye kuye. Ngikhala inyembezi, ngiye kuye. Asibaleki noma sishaye, asibaleki." Womzalwane, noma sizwe ukuthi kunenkinga, sibaleki. Asithi ngiyiyeka lento, sithi noma engidwengulile, ngiyakuye. Noma ngihlukumezekile, but angisuki kuye, ngibuye. Uthi uPaul akacela three times, ngithi, "Ye Jesu, susa leliva." Wathi uNkulunkulu, "No, my grace is sufficient for you." Ayi, alisuki lelo va, lilapho kuwe. Ngifuna umusa wami ubonakale lapho. The Bible says ukuthi uNkulunkulu wawubonakalisa umusa wakhe, abesethi uPaul, "Sengijabulela ukuba buthakathaka, ngoba ngalesikhathi ngimthakathaka ngalesikhathi nginamandla. Ngalesikhathi ngimthakathaka, it's then that I know that I'm powerful." Glory to God. Allow God to discipline you. Allow God to discipline you. Mntwana kaNkulunkulu, wena ukhona la endlini, wena ukhona la endlini, I'm challenging you namhlanje, challenging you to go to the discipline of God. Yenza izinto ngendlela uNkulunkulu athi zenze ngayo so that you will be safe. UNkulunkulu ufuna ukukutrusta ngezinto akubone ekudisciplina kuzo, but you never left him, you remain in him. Malibongwe igama likaJesu. The discipline of the Lord, the discipline of the Lord. Hallelujah. Number 5, why uNkulunkulu sifanele ukumdumise? Simdumise only because of the discipline. Simdumise ngokuthi nje he is there for us, he is available for us. God is always available for us. Incwadi kaJeremiah u23 uverse 23 kanye no24, bese kuba incwadi yabaHubo 139 uverse 7 kuya ku12. Kunamagama nje athi kulezi ndawana, bazalwane, God says, "I am the God who is near." NgiwuNkulunkulu onjani, bazalwane? Oseduzane. I am the God who is near. Ngamanye amagama uthi uNkulunkulu, never, never, never get afraid, never be afraid of anything, because I am close by, I am close to you. Incwadi yeZaga yona ithi uNkulunkulu, he sticks closer than even our brothers. He sticks closer to us. He's the greatest father. He says, "I am near you. When you need strength, I am there for you." Abuye futhi lapho uJeremiah athi uNkulunkulu, "I am not the God who is far off." Ngamanye amagama ungicabanga ukuthi ya, ngiyamkhonzela uNkulunkulu, but buke ngathi ukude kunami. He says, "I am close to you, very close to you." Nimkhumbula umculo umhlabelele ecelongweni athi, "Useceleni eduze nami, ebheka njalo ukuhamba kwami, uzongisiza nasekufeni, angingenise." Ngizothi noNkulunkulu ongubaba wakho, he is closest to you, he is not far away from you. Abesithi-ke obhala incwadi yamaHubo 139 verse 7 to 12 athi, lo Nkulunkulu ngingasuka kuye ngiyephi? Ngoba everywhere he is there for me. He is available, he is available, he is an available God. Number 6, we also praise God because uNkulunkulu uyakwazi ukuya kuye. He is approachable. Samdumisa uNkulunkulu njengobaba ngoba ubaba ongaya kuye. Ngake ngaba nekhaya engangilijwayele kakhulu. Lo baba, hayi ngoba angazi uma wayenenkinga, hayi, nganazi inkinga kangako ney'ngane zakhe, ukuthi nje wayemuntu ongavamisile ukuhlekahleka, so kungelula ukuhlala kanye naye. Uma ngikhona-ke sihlo sixoxa lapha, ezwe uhleko seliqhuma phezulu la ekhaya, ebese yeza, uza la sihlezi khona. Hayi, mina ngiluqhuba uhleko phela njengomuntu, bese ngibona iy'ngane kuphuma ngayinye ngayinye, kuzwakala uhleko seliphuma ekamerweni, alusekho lapha ekhishini ade sihlezi khona. Nami mase ngibabe ngiyambuka khona, uyamhlekisa umuntu omdala, kodwa-ke kungcono uma kungontanga yakho, uma usuwedwa nawe usabona kahle. Nami ezithi, ah, cela ukuphuma. Mina-ke ngikucela ukuphuma, bese ngikucela ngiphuma, ngibajoyine lapho, bese siqhubeka nehlaya lapho sikhona. I realized after some time ukuthi this man has a relationship with kids, but lezi ngane, they don't have a relationship with him. Yena ngezakhe, but lezi ngane ngathi zona iqhelile lapha kuye. Lento ke uma uNkulunkulu ethi yena ungeza kuye, athi uNkulunkulu ungenze njani kuye? Ungeza. Ngicela siyifunde ke le ncwadi yamaHebheru, chapter number 4 uverse 6. Kukhona into engiyithandele uNkulunkulu eshoyo nge-New Literal Translation, bazalwane. Kunamagama athi "therefore". Le gama elithi nje "therefore" lisho ukuthi kunesizathu sokuza kuye. Usevele usibekile, sesiready. There is a reason that you can come to him. He says you can come freely because of "therefore". No, "therefore" usho ukuthi there is something that God has already done. He has laid a foundation for you. He has laid a red carpet for you. You better come ngoba there is no more hindrance. UNkulunkulu sekuvulela indlela. And then bese lapha, "Come boldly." Okay, come boldly to the throne of grace. Uthi uNkulunkulu mawuza, yiza unesibindi, uze esihlalweni somusa. Uze ngani, bazalwane? Ngesibindi. Okay, yabona ke, uma umuntu ungenacala naye, ungenankinga naye, when you see that person you are happy to see him. And uNkulunkulu ke uthi, "Icala sengilihlangulile, woza ngesibindi kimi." Then bese ke la uNkulunkulu and ezithi ke, "Receive mercy and find grace to help in the time of need." And when I saw this one yokuthi uNkulunkulu uthi there is a time of need, ngarealize ukuthi akekho umuntu ongenaso isidingo empilweni, wonke umuntu unesidingo. And izidingo zethu azifani, kukhona isikhathi odinga ngaso into ethile. Uthi kuNkulunkulu, at the time of your need, ngifuna uze ngaleso sikhathi, ngalesikhathi odinga ngaso. When you feel lonely, you need a little bit of some comfort and some company. Said, "Lord, I need you. Ngikudinga in my loneliness." And God comes in. When you feel devastated and discouraged in your life, athi uNkulunkulu, "Call me at your time of discouragement. I'm going to be there and be your comfort." Ngaleso sikhathi ongidinga ngaso, mbize ngaleso sikhathi. Mbize ngaleso sikhathi. Yeah. Sometimes when abantu abakurejectayo, bakuthrow away in your life, athi uNkulunkulu, "At the time of your rejection, call me, I'm going to come." When you are rejected, uNkulunkulu athi, "I'm welcoming you." At the time of need, the time of need. I remember kushona umfana wakithi ekhaya. Ngijabulile ngiyokunkosikazi yograduate, ngijabulile, ngijabulile, ngijabulile. Ngase ngithola imessage ukuthi your brother has been killed on the road. I had to go from, ngisuke lapha ekhaya ngijabulile, ngihambe ngiye laphayana emgwaqeni. I find ubuchopho bamfowethu bugcwele umgwaqo. I had to pick up the pieces of his bones. Ngiwafaka eplastikini. There was tears coming down in my life. But at that time, I said, "Lord, I need you." God was my comfort. God was my comfort. I had to drive from Pongola to Durban for my wife's graduation. Ngingaphazamiswa lutho, nale nto engiyibonile yangangiphazamisa. Because God was my comfort. At the time of need, umdinga nini uNkulunkulu? He wants to be there. Ngoba uthi nje ngifuna ungibize esikhathini sokudinga kwakho. Ngalesikhathi odinga ngaso. Uthi God, "I'm going to be there for you." Call him. He's going to be available for you. And finally, bazalwane, number 6. Simkhonza uNkulunkulu ngenxa yokuthi usipha yonke into esiyidinga. He is our provider.